lawo mandla ala kuwe uthi mawufika kuphithizela mawufika kune chaos mawufika kunama storms. I don't care what kind of a storm. It can be financial storm, emotional storm, whatever storm, relational storm, whatever storm. Unelungelo ngegama lika Jesu olalelwa yimimoya olalelwa ama storm to say be quiet in the name of Jesus. Whatever you bind on earth, meaning you refuse. Whatever you say to it no, it's going to be a no, even in heaven. Your yes on earth will be yes in heaven. Whatever you permit here will be permitted by heaven. Unikwela umagunya ukuthi i-backup yakho ibe izulu lonke lithi backup izinto izibophe emhlabeni ziboshwe ezulwini. Awu nikhona nonke abazalwane? Ya, ufike kuhlushekwa kuthiwa lento yaqala kugogo kumama uzala ugogo yeza gogo yeza kuma manje ibhizi nathi ufike ubophe izinto ufike abantu beboshiwe for years njengabantwana baIsrael babese eGibhithe for 400 years. Igazi lafika lenza umehluko lathi lo Faro nimbona soze phinde nimbone. Oh my God. Hallelujah. Hallelujah. Maselifikile igazi lenza uNkulunkulu athi kuwe fear not, stand still and see the salvation of the Lord. Fear not, stand your ground and see the salvation of the Lord. The Pharaoh that you see today, don't fear that Pharaoh. He is my glory. I will glorify myself ngaye. Nizodumisa mina because izinto engizenze kuFaro. uMiriam walihola lelo hubo ethu inkweli ishon phela ihashi nenkweli yalo ukuphosa olwandle wenze ngamabo omkhulunkulu ukuthi bavaye olwandle khona bezomdumisa ngenkinga le lethe inkinga thina iopportunity leyo yokuvela kwenkazimulo kaNkulunkulu. Ake ubuka inkinga njengenkinga. Ake siqale manje sibuka inkinga njenge-opportunity yokuvela kwenkazimulo. Ngibize ngosuku lenhlupheko. Sometimes uNkulunkulu uyavuma kube ngathi uyahlupheka khona uzombiza ukuze masumbizile ebese yakuphendula wena ubusuyamdumisa. Kanti benze lutho umono wakhe. Ha ugula kaLazaro akona kokufa. Kodwa kokuba uNkulunkulu adunyiswe ngendodana. Nendodana ibhizi ithi mawukholwa uzobona inkazimulo kaNkulunkulu. Lento thina sithi inkinga uNkulunkulu ubone opportunity yokuthi mabe ngayinika mina ngizozikhazimulisa ngale nkinga. Hawu ake simnike uJehova inkinga zethu khona ezozikhazimulisa.